Wo, baba ngiyahluleka uma ngabe ngingedwa. Ngiyahluleka uma ngabe ngingedwa. Yingakho sincike kuwena, yingakho sazi ukuthi wena masibalekela kuwena ungumbhoshongo oqinileyo. Asiyosuswa ilutho kuwena. Athi Roman 8 yini yasihlukanisa nothando lukaKristu. Athi ngabe ukugula, athi ngabe ukucindezelwa, athi ngabe ukuhluphe, akukho nokodwa okuyosihlukanisa nothando lukaKristu. Joyous celebration ekade yithi sengiyacela mina Nkosi. Imzuzu ke 5 emva kwehora leshumi ekuseni sokhubukele eshilo ke manje siyothandaza, siyonyakazisa izinto. Nawe lapha ekhaya makhona into esenhlizweni yakho oyaziyo ukuthi idinga uNkulunkulu kuphela. Sona sikhathi lesi sokuzilahla, sokuzijuba, sokukhala kuJehova. Kodwa ngiyazi ukuthi basakhona abanye abasafuna ukuthi size ukuthi bona yini le abafisa sinyuke nabo. Asibadedele ngaphambi kokuthi singene ezwini lenkosi noProfeti Ungithi. Mzuzu ngamashumi amabili nanhlanu shale ngehora lesishiyagalolunye ekuseni insuku ziyishumi elinesishiyagalombili enyangeni ke kaNcwaba unyaka wenkulungwane ezimbili kanye namashumi amabili anane ngaphezulu. Sawubona kuwena mlelo Khosi FM. Bengeleke uThembeka uMazondo wakwacele ngaleli sonto ekuseni uhlelo eshilo. Namhlanje ke uhlelo nje lonke sizobungaza intokazi, sizobungaza umbelethisi wamaphupho. Ubile nathi mlelo Khosi FM kusukela ke kuphuma izindaba zokuthi ke akasekho nathi udade wethu, uma wethu, our colleague, our sister obekade ke ekona konke uZanele Mbokazi Nkambule. Namhlanje sizobuka nje impilo yaleli qhawekazi bese ngeke ke kulolu hlelo ngiyazi ukuthi oza kwethu bangenile kusukela ke ngomsombuluko kuphume izindaba. Phela ke bakunikeza ukudla kwendlebe, bakunikeza futhi ngabanzi ngayo impilo yayo lentokazi. Kodwa ke sinomanqoba sibonile ukuthi bengebe kuhle impela ukuthi nathi singazi ukuzobhongela emswaneni kwazisekele intokazi ihlalile iminyaka emibili kusona lesi sihlalo kulo lolu hlelo. Isho njalo kwena mlelo Khosi FM ithi eshilo. Phela ke nathi sizonyukela nosizi lwethu namhlanje sizothi komdala wezinsuku akasithwale kuze kushaye ihora leshumi nambili. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, bakithi ke iviki esiphuma kulo bekuyiviki elinzima kakhulu njengoba kade kubekwa umama ke uZanele Mbokazi Nkambule endlini yakhe gcina. Le video ke guys, I video ke abamthatha yona ngelanga ehlasela ukugula ke emoyeni. Liyazwakala futhi nephimbo lakho ukuthi cha wayengekho right ke ngalelo langa. Ithemba ukuthi ke uzohamba ke alulame bese yabuya ke emsebenzini, kodwa ke akwenzekanga ke kanjalo njengoba ke kushaya isikhathi sokuthi uNkulunkulu alibize igama lakhe naye ke asabele. Lona ke okhuluma emva kwakhe uThembeka Zondo okuyena ke ozongena ezicathulweni zakhe. Niyamuzwa guys ukuthi ke naye kusenzima kuye, uyabona nje sonke lesi simo akakasemukeli kahle, nanokuthi nje kubhlungu ukuthi ubambele umuntu ngoba uyitshela ukuthi uyabuya emsebenzini umbambele bese kuba ukuthi nje akasabuyanga, sekufanele kuba ukuthi wena ke uyaqhubeka. Hey guys, you know, we will continue to pray for them and ngiyathemba nabalaleli bukhozi ukuthi ke bazomemukela kahle ke bazomemukela kahle ke uThembeka Zondo kulesi sihlalo asihleli kuzi kulo kakhulu kuyicathulo ke ayigqokile njengamanje, but ke siyamthemba uNkulunkulu futhi siyamkholwa ukuthi ke konke kuzohamba kahle. uNkulunkulu akaqhubeke abapolisi bakithi ukhuzini, aqhubeke apolisi nomndeni kaMama uZanele. Usebenzile kakhulu futhi ke siyohleze ke simkhumbula uZanele Mbokazi Nkambule. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.